So namhlanje sizokhuluma ngengayenza futhi eshowini lolu siko leli lamadoda ala namanye amadoda ukuthi eze ebenomcebo. But let me talk to my munchies. Okay. My munchies and thoughts, I hope you are still enjoying inyanga yophondo. Yes. Kambe uthe uba nomshini? Mashile. Ubaba umashile. Namhlanje sizokhuluma ngosiko lolu lamadoda ala namanye amadoda for umcebo. Amadoda angelayo amadoda ngemuva for umcebo. Sizofunda luquluke namhlanje ngoba ubaba ula uzofundisa mina nani. So ke bengathi mina kubantu istate yokuthi ke ubulala umndeni wakho. This is the simple way. It's totally simple. Because you cannot do each and every year kuyashonwa again, each and every year kuyashonwa again, but when uba millionaire, well zikhona ezinye indlela abantu bakwazi ukwenza ngazo. So I decided no man, you know what? Nobody's going to die here. Let me take this one. Yabo, because it doesn't eliminate you ukuthi ke ungasabi namakhosikazi noma ungasabi nomfazi noma ngeke usaba nezingane. Uyachumeka uphile impilo enormal njenga wonke umuntu, right? And then now labantu abeza kuwe bezothwala ulala nabo then bacebe. So udlala namadoda nje. That's the only way ukuthi abantu bakwazi ukuphumelela. Wow. That's the only way. It's better than ukuthi kube khona umuntu ofayo. No, because, I get because that. for example, it's better because even the government of South Africa semthethweni ukuthi amadoda analalana, right? I sleep with them, but not for. Yeah, no, I take that. Abantu babesilisa amadoda most yabona basuke befuna ukuthwala. So ke in order ukuthi ube right, successful, fast. Wasethi ke it's either khona into uzo sacrifice, it's either your family member or uzohlaba. Shothi uzo njalo mhlambe every year uzobulala inkomo. Then the other one you need ukuthi ulale nenye indoda or ulalwe enye indoda. Lela gazi lapha it has to last you for a year. Le gazi le ulifake lapha. Lele lapha ya. Okay. As time goes on uzobona after 2 months 3 months selehlile. Why? Because iyadla. Okay. Uyifake lapha le yento ne? But ngelinye ilanga when you enter that room uyofica inyoka ekhoneni. Yes, that's true. That's true. Inyoka, then you don't have to scare because utsheliwe. Nale khani wenza ivelile. Because abavile lapho ukuthi kuwena, oh okay sizile yonke into oyifunayo kulungile no. Now it's time ke kunomuntu othile kulesa sigodla mbe sithathela wona. Yabo? Ufika ungene the moment you enter that room uvaleke umnyango. Alone. Kuvela inyoka ke igoqa wena. Yeah, and then ufuna nibhekane. Ngibhekana nale nyoka le. Okay. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your host, and of course, I've got my guest, someone to put. Ngiyaphila njani mkhulu? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Hayibo, yazi ukuthi bengitshela ama-munchies wami ukuthi new faces this season and nangempela nginabantu abasha. Khetha lami, ngicela ukuthi uzazise ukuthi ubani, ubuyaphi, udume ngani before we start. No, ohleli lapha phambi kwenu uDR Mashele ke inyanga yophondo. Usebenza ngamakhambo esinto. Aphinda abe usomabhizinisi. So ke ngitholakala lapha endaweni yaseThekwini kwaMakhutha. Yeah, so ngikhona nje all over South Africa ngiyahamba ngisiza abantu. Okay. Inyanga yophondo. Why inyanga yophondo? Yeah, igama lifike kanzima. Angithi manje ithi ngibeke ngendlela abantu bazo understand. Ubunyanga lobu enginabo the first thing eyokusiza abantu noma enamandla it was uphondo. Okay. Yes, so kunophondo lapha ya esigodlweni lesi esikhulu ngoba zu 3 igodlo lapha esigodlweni
So ke kukhona uphondo ke lelo phondo ke ligilima ngani. Okay. So ke ngaduma ngalo kakhulu, ngasiza abantu abaningi kakhulu ngalo. So that's when igama laqala lapho inyanga yophondo, because anything ufika utshontshelwa imoto mkhulu uzongithwalisa, then I'll use uphondo. So umuntu athi hayi mawufika lapho umtshela ukuthi ufuna ukusebenza ngophondo. Wow. So that's when the name started. Bengiyibuza ukuthi inyanga yophondo ngiyazi ukuthi namagama amaningi nayinyanga, so but lela kulivele la ngicaptureisha inyanga yophondo. Okay, uphondo kodwa ngathi akunankinga ngoba ngizohlala nabantu. So ukhuluma ngegodla ezu-3. Why unegodla ezu-3? Angithi kulesigodlo sobunyanga. Then ke somewhere along the way uyahamba uyofunda ezinye izinto. For instance ngihambe ngiye ko-Tanzania, ko-Malawi, ko-Benin. So lezi zinto obuya nazo lapho uyothola ukuthi ke ayifani ukuthi ke ungazifaka ndawonye noma zihlangane nalezi wena ophume nazo mhlambe entwaseni. So ezinye azihlangane, ezinye bakutshela ukuthi lento you must put it somewhere in a secret room, la ungeke ukwazi ukuthi kungene khona omunye umuntu kuzongena wena, noma la kule ndawo le kungena abantu besilisa kuphela, abesifazane bangangeni. So that's why izo-3. Nanokuthi ke it differ because uyafika umuntu uphethwe ikhanda, right? Uyafika umunye uzothwala, so awukwazi ukubasebenzela endaweni eyodwa labo bantu. Okay. Yes. So uma ukuthi mhlawumbe kufikile mina ngiphethwe ikhanda nozothwala, so uqala mhlawumbe ukuthi uqale ngalozo ophethwe ikhanda or ngalozo othwala, then mawuqeda kumele uhlambulule or uyahamba uyosiza ngani, kwenza kanani? It works this way. Each and every sigodlo lapha inemthetho yakhona. So mangiphuma kulo, let's say bengithwalisa, right? Angikwazi ukuphuma la ngiye direct kulesa sigodlo. There are certain ceremony ufuna ngiyenze, then before ngiyongena lapha. Same like uma uyinyanga kade ulele nomuntu wesifazane, udinga ukugeza before uyongena lapha esigodlweni, so that leza zinto zingakwazi ukuthi ke zidonselwe umoya kade ukuwona, yabo? Because ziningi ama spirit lawo sambe siwalanda noma izinto suke sikhandile zokusebenza noma zokusiza abantu zinemithetho. That's why uma ukuthiwa hayi wahamba wayothwala lona wahlula ukuthwala ingaka umbone sebuya sesangana engasekho right ekhanda. It's because of umuntu uhambe wanikeza umthetho ukuthiwa uma ulele nomuntu wesifazane geza before uyongena lapha, noma uyothinta lesa sigubhu noma lo laphondo, noma before lento le uyikhulumise ekuseni, njalo ekuseni make sure ukuthi uma ungena lapha unobisi, right? Wena uyangena lapha uphatha ngobisi. Obviously kuzocala kube khona inkinga. So yonke into osukuyenza you make sure ukuthi ke imigomo nemibandela uyayilandela, so that uzowazi ukuthi ke ngisahamba ngendlela eright, nanokuthi ke leyo nto if ungasihambisi kahle izinto ngomthetho, even abantu obalaphayo abasizakala. Yes. Wow. Okay. Uqeda ukukhuluma ngobisi manje nje, it's me just asking. Yes. Ngeke ngizwe omunye athi inyoka yesithwala udlisa ubisi. Angeke ngiphikise, but it's differ because izinto esiziphethe sizinyanga ziningi inyanga ekhona, izinto esiziphethe azifani. Mina ubisi ngilisebenzisa for abafana laba ibona basuke bedla ubisi ke, Abafana imkhovo otikoloshe. hayi otikoloshe. Because ngizwile ukuthi zihlukene lezi zinto lezi, tikoloshe, Asifani, umatindane. Kunama boys futhi. No, ama-boys it's same tikoloshe. So ayikho into kuthiwa ama-boys isukushusha tikoloshe. Utikolosh, basho utikolosh. So uthi uvumelana nami ngithi into ekuthiwa ama-boys ayikho, so ukhuluma ngotikoloshe. Mina according to mina nangendlela izinto engihamba ngizibona, because lezi zinto most izinto esihamba siyithola le kulamazwe lawa ngaphandle. So uma futhi ufuna ama-boys bathi wantikolosh. Uthi wena yes, but ama-boys bathi no, ama-boys is tikolosh. Yabo? Oh. Yes, because people will say short boys and then utikolosh mfishane. Yabona ukuthi leyo nto it's still same thing. Same thing. Yes. So because why ngibuza enyanga yophondo ingoba ngiyabona impikiswano enkulu ngakulo muntu makathi ayike ndikuthiwa ama-boys.
mara wakhuluma ukuthi uTikoloshe yes. So now mase ngikuzwa nawe ngathi but anyway we are not saying who is right who is wrong. Yes. Manje mina ukhuluma nami. So ngikuzwa uthini izilanda le. La South Africa are we not that powerful ukuthi singanikeza lezi zinto sikhanda lezi zinto? So far angisho ukuthi akekho nazo noma kanje onazo according to my understanding sihambe sazilanda uyahamba uyozilanda same like lezinto esuke sikhandela abantu izinto zebusiness zona isanda one ngeke usithole la South Africa. You have to travel far uyozilanda le ko Nigeria uyozilanda le ko Kenya uhamba uyozilanda le ko Tanzania Malawi ngoba lana azikho because ezinye izinto it's because of environment esukuyona. So environment yase South Africa ngeke ifane environment yase Malawi. So that's why ezinye izinto ayitholakali isinoma kanjani la. So kodwa you need to travel uhambe uyozilanda lapha ufundiswe futhi nazo ngoba zinemithetho ezinjalo ukwazi ukuthi ke uzokusiza ngazo abantu. So uma kuthiwa lo muntu lona ufikile manje ufuna ukuphakanyiselwa ufuna into efast because there's different because ukwenzela umuntu into enhlanhla ngomuthi mhlambe namathamba athile oyilwane mhlambe nezinto ezithile fast ngalendlela awukwazi ukuthi ungathatha umuthi ukugeza umuntu agqume umgcabe bese uthi ke kusasa lo muntu uzovuka ayimanager emsebenzini khona izinto ezithile deep ezijulile and azitholakala la lezi zinto sifuna uzilanda. Same like kuyafika umuntu manje mkhulu bangitshontshela imoto ngikunika umuthi uyaphephetha right uyafika uza kuwena ke unama boys uthi kuma boys lo muntu utshontshelwe imoto amalanda imoto. So 2 hours imoto yakhe kufuna itholakale kwazi ukuthi ke umuthi it will take mhlambe 7 days or 2 weeks. Anyway, thank you so much for the information. I just wanted to know. So namhlanje sizokhuluma ngengayenza futhi eshowini lolu siko lamadoda ala namanye amadoda ukuthi eze ebenomcebo. But let me talk to my manches. Okay. My manches and thoughts. I hope you are still enjoying inyanga yophondo. Yes. Kabuthe uba nomshele? Mashile. Ubaba umashile. Namhlanje sizokhuluma ngosiko lamadoda ala namanye amadoda for umcebo. Amadoda angelayo amadoda ngemuva for umcebo. Sizofunda luqhuluke namhlanje ngoba ubaba ula uzofundisa mina nami. Yeah. Hey, before uzoqala nje uchaze ngalolu siko lolu. It's not for gay people, amadoda nje. Yes. Okay. I just wanted us to understand each other there so that bengaze bethi hayi ama-gay cha kumele ukwazi ukuthi eyamadoda uyi-gay or awusili gay. As long as nje umuntu ngicela ukuthi usifundise ungichazele ngizoba nemibuzo ke and ngiyazi you are not No, you can ask me anything. Yes. Yeah, because I'm here ukuthi ke sibafundisa abantu. Ekuhambeni through my journey yomnyanga. Njengoba ngishilo ngathi ke we travel a lot because ekugcineni sifuna bonke abantu esibasizayo basizakale. So you end up traveling. So uma ufika endaweni ufika mhlambe eMalawi, let's take for instance eMalawi. Ufika uthi no ngifuna into manje engaphakamisa abantu ngokusheshsha yabo. Most people bayafika ngiyabasiza but uthola ukuthi umuntu uzosizakala mhlawumbe emveni kwenyanga yabo. Ngifuna into like fast umuntu athi mkhulu ngifuna ungenza ngibe rich but uthola ukuthi manje uzoba rich after 2 months. So nina la siyabona imithi yene ingathi is strong. What is the secret? Then bese uyasho ukuthi no, the only thing nowadays esisebenza ngayo it's because kukhona izinto ezithile esizenzayo which is imfihlo. Okay, then ke ngithi okay iza nayo ke mkhulu abe sechaza ukuthi okay la kunento esikunikeza yona uhamba uyolala nenye indoda in order ukuthi iphakame. Okay, so wena njengenyanga nje obula sizokunikeza lento kuze ukwazi ukunikeza abanye abantu. Now you have to go through the very same process
ukuze ukwazi ukubaphilisa, ukwazi ukubanika. Okay, then ke okay mkhulu ngiyayifuna le nto because izobasiza abantu, yabo? Because most special ama client azayo, especially abantu abafuna ukuthwala, ithi ngibe ngaleyo ndlela. Abantu babesilisa, amadoda most yabona basuke befuna ukuthwala. So ke in order ukuthi ube right, successful, fast, wasethi ke it's either khona into uzo sacrifice, it's either your family member or uzohlaba. Should njalo mhlambe every year uzobulala inkomo. Then the other one you need ukuthi ulale nenye indoda or ulalwe enye indoda. So then uyayibuka nawe lento, I cannot sacrifice my family for ukuthi ngibe right, ne? Angeke ngikwazi ukuhlaba because into enegazi phakathi, you know ukuthi somewhere somehow izohamba lento ifuna umuntu vese. It's just that ihlukile kule because lena ithi suka vese ifuna umuntu. Kodwa le iza slowly but iyeza nayo kumuntu. Mhlambe uzoyisebenzisa first year, second year, third year, the fourth year utho ukuthi manje se ihlaba umuntu ayisayifuna inkomo. So the simplest way, uma ulele nenye indoda, there's nothing wrong enzakalayo. Yebo? Ulala nenye indoda, le spirit abasuke bekunike sona singena kuwena, ucebe ube right. Kanjani na? There's a process lapha osuka wenziwa yona. Ufaka nje kulinye ikamera nje elidark but ke linama lokhuza abovu ama indwango ebovu around lapha. Then ke ufika ukhulume yonke into. And remember uma ungena kule ndawo ungena naked, ne? Okay. Yes, that's the procedure. Ungena naked, ukhulume lapha yonke into oyifunayo ukuthi ufunani. So njengenyanga ufika ungene ukhuluma ukuthi ngifuna ukuthi wonke umuntu ofika kumina sizakale. Ngifuna ukuthi bonke abantu engibanika amandla baphumelele. Ngifuna ukuthi bonke abantu bafike befuna ukuba rich bakwazi ukuthi ke baphumelele through ama business wabo nani whatever bayenzayo umuntu ekwazi ukumphilisa. So kuthiwa okay, uzongena lapha ke bese uyakhuluma yonke leyo nto. But kuzoba nesikhathi mhlambe let's say for 5 minutes. Kuzokhanya. Uma kukhanya khona into ozoyibona. Then you don't have ukuthi ke ubaleke leyo nto because izonika wena lento okuyifuna. So I cannot say exactly ukuthi ke yini level. Yeah. Because kuyimfihlo. No. Then ke ivele ke le yanto ke ikubize ngegama. If we are mhlawumbe umZulu, umTsonga, umTswana, it will use the very same language that you are using back home. Then ke isho ukuthi ke I'm here to give you what you want. So this is a procedure. So obviously because we indoda, you need ukuthi ke uguceke ubhekelena ke, this is how we're going to transfer the power into your body. So the very same way si transfer ngayo nawe, if abanye befika efuna the very same thing, nawe uzowenza ngale ndlela ukuze abantu benze njani bakwazi ukuthi ke basizakale. So ke bengathi mina kubantu instead yokuthi ke ubulala umndeni wakho, this is the simple way. It's totally simple because you cannot do each and every year kuyashonwa again, each and every year kuyashonwa again, but when uba millionaire, well zikhona ezinye indlela abantu bakwazi ukwenza ngazo. So mina I decided no man, you know what, nobody's going to die here, let me take this one. Yabo, because it doesn't eliminate you ukuthi ke ungasabi namakhosikazi noma ungasabi nomfazi noma ngeke usaba nengane. Uyachumeka uphile impilo enormal njenga wonke umuntu, right? It's just that ukwena kuzinto zakho iphakame, you need to go through this route so that ukwazi ukuthi ke ube right. So ma siyavuselela ngiyacabanga. Yeah, mina every year ngo June njalo I go there uyovuselela. So now if ufikile for example October manje, next year October you need to come. Same month next year you need to come. So it's you who will do these people because now yeah, because now I've got the power. Okay, when you go there you get the power. Yes. Lento ngafuna ukisho which is fine, I don't have a problem. Yeah. And then now labantu abeza kwebezothwala ulala nabo then bacebe. So udlala namadoda. That's the only way ukuthi abantu bakwazi ukuphumelela. Wow. That's the only way.
It's better than ukuthi kube khona umuntu ofayo. No, Because, I get because that. for example, it's better because even i-government of South Africa, semthethweni ukuthi amadoda angalalana, right? I sleep with them, but not for. Yeah, no, I take them. Yeah. So I'm just making it good so that the point is wakale ukuthi I'm not doing something illegally. No, you're not doing anything illegally. It's just that I'm learning new things every day on this show. Yes. And it's young too, so it's fine. So now, Ketlami, what I want to know. Yes. So, mina ke mase ngilaleke nawe ke le spirit sangena la kimi. Angeke sifune le spirit nami ngihamba ulana nama emadoda ngasinyanga. No, angithi the only reason mina ngikwazi ukuthi nje bese ngiyithathile lapha ngikwazi ukuyidlulisela kwabanye abantu is because of mina nginyanga. So I need to help people. So when uma ufika kumina uthi okay, ngusoma business, right? But ibusiness amalihambe. So ngifuna into esheshayo. Zikhona igroup, zikhona impondo, zikhona ezinye ithwalo, yabo. But this one, angithi most of the time athi ke ngifuna into enganabungozi. So lena inabo ubungozi. But you are taking something away from me, isn't it? No, I'm not taking. I'm giving. Instead, I'm giving it to you. No, you are taking something away. No. Angithi buka. If I was taking something away from you, ubuzofika kumina mhlambe let's say uno 100,000. Since ubuya kumina, usuyahlupheka. But from the day usuka kumina, ngicela ukukunikeza lento, uhamba. From 100,000, ngifona ukuthi mkhulu senginayo i-1,000,000 since ngasuka kuwena. Which is kukhona impumelelo, ngithe yabona? So umuntu because ngendlela ebeka ngayo isuka leyo nto yenziwa abantu mhlawumbe umuntu okuthwebulayo. Kanjani na? Othi mayefike wakusebenza, instead ukuthi izinto zakho zilunge zishona phansi. Which means ke uthathe amandla leyo muntu kuwe. So akunamandla wathatha into demi. No. Instead, I'm the one who's giving them but power. Are you aware which when you are sleeping with the man, during that process, you become vulnerable. Yes. Like those that will understand. Yes. That's Yes. as far as I know. You become vulnerable. So that moment, there is something you're getting from me, Kel. No. Not As much as there's something I'm getting from you as well. No. But it's not the way give and give. No, isebenza kanje le yanto. The very same way engisetshenzwe ngayo lapha nawe siyafika. Uma singena kulesa sigodlo, right? Siba kanje sobabili. Asigcoki lutho, then siyaphahla. By the time siphahla sivusa le spirit esikumina. Ukuthi now asibe ready. Nansi le ndoda izocela nje usuyizwile yakhuluma yasho ukuthi ifuna u1 no 2 no 3. So manje uyangibona ukuthi manje njani? During that process kuba khona umehluko. Ngiyashintsha ngibi yona le ndoda lo ibonayo lapha phambi kwakho manje. Kuba nalo umehluko ukuthi okay. Lobu le. Yeah. Yebo. So kuba nomehluko. Because kufuneka lesa spirit esiphila kumina sivuke only for that period. So that wena okay mhlawumbe for example ikanjena lento uphondo lolo ne uyalibamba kanje. These are the rules. Then uyakhuluma yonke into oyifunayo, right? You don't have to touch me, you don't have to scream, you just talk to me. While when you are busy. Well, I'm busy. While you are busy. Well, I'm busy giving you power. The pleasure, Yeah. the pleasure, because No, it's it's not. No, it's not pleasure. It's not there's pleasure. no pleasure. Like I'm saying, yeah, boss, tell us past. No, it's not. Yeah, go back. So people will take it like, no, Mkhulu, you are enjoying. Because I get like most of the time when I'm live on TikTok, they will say, hey, Mkhulu, so you are enjoying. Yeah. And But I think it's pleasure. I don't know, maybe it's because I'm gay. No. Or what? But I will feel the pleasure. And just be honest with me. No, I will be honest with you. Not exactly pleasure. Remember,
kusuke kukhona lento isivukile kumina ngisuke ngingeyena yabo manje ngindoda manje ngiright ngiphelele but during that process kuba khona into evukayo kumina emzimbeni kuvuka lesa spirit engafakwa sona so whatever suke yenzeka ngaleso sikhathi angeke ngi-understand noma ngisho yabo yeah so it's not gonna be a pleasure because njobe ngila nginabafazi bawu3 nginaso isikhathi sabo and bayazi ukuthi ubaba uyasebenza ngemithi nani but kukhona lesithwalo lesahambe wasithatha lesokulala namanye amadoda not because ubaba uthandana namanye amadoda but because ubaba uthe instead ukuthi asacrifice ngomndeni wakhe ungcono athathe lento so that azokwazi ukuthi ke aphile akwazi nokusiza abanye abantu bakwazi ukuphila so angeke ngithi mina hayi kusho ukuthi ke manje bangenza le ngiya enjoy or what I don't know because that period ngisuke ngingeseyena lo muntu lona enguyena sure. I'm defeated today. I'm defeated. So, Keta, okay, fine. I just want to understand now. Abafazi bona, you don't. Angithi manje lesithwalo kahle kahle it's meant for amadoda. Okay. But ke because esigodlweni asilaphi amadoda kuphela, right? I have to ask la ngithathe khona lento. Manje what if umuntu wesifazane uyayifuna lento, right? They will tell you no, even if umuntu wesifazane you have to go for number 2. You can't go for number 1. Kahle kahle lento uma yenziwa yayikhandela ukuthi ke eyamadoda, indoda ilala nenye indoda, right? But ke remember abafazi nabo bayafuna ukuba rich. That's why. Athi umuntu wesifazane mkhulu mina le angiyifuni le engizosacrifice umndeni wami angiyifuni igubhu angiyifuni imponda ngibafuna otikolosha angiyifuni inyoka mkhulu sengikhathele lezi zinto right angifuni ukugquma ngifuna ukugeza and into engiyifuna angiyifuni into engizohamba nayo then ufuna yabo like first time bengibajikisa abafazi yeah because I didn't understand so but since ngibuyile ngafika nga consult ngabuza okay mkhulu unginikile lento but ke nabantu besifazana bayifuna. Then I said no uma ikanjalo kufika umuntu wesifazana still naye if uyayifuna you have to go for number 2 not number 1 and loyo muntu wesifazana kufuna kube khona omunye umuntu wesifazana azothandana naye noma ngaba nayo indoda ayenzeni but kuze lesithwalo sibe right. Okay, now ngiyalahleka ke khehla nami. So uhambile wabuyela lapho la uthathe khona into le yokusiza amadoda ukuthi abe nomcebo. So wabuza ukuthi umuntu wesifazane njengoba bengikubuza nami. Yes. So ku right uzomenza umuntu wesifazane but kumele menze ku number 2. Ufuna kubenze kodwa kumele abe ne girlfriend. Yeah, kufuna abe ne girlfriend. Like umuntu wesifazane uzothanda umuntu wesifazane. Umthetho wakho. Then kusho le ndoda kumele be nendoda mose. Makuthi mina nginonkosikazi. Angithi kanjena ekhehla nami. Indoda remember izobuya each and every year once a year uzobuya ze kumina sizovuselela but le abantu besifazane it's only once then kuze le yanto ichubeke ibe khona imsebenzele she need ukuthi ke date another girl so that babe right. Why? Umthetho wakhona. Some of the things you don't have to ask ukuthi ke why mkhulu kanje but umthetho uma unike umuntu wesifazane ufuna ukuthi ke athandane nomunye umuntu wesifazane kuze lento ichubeke imsebenzele but indoda each and every year kufuna ibuye yona yabo izovuselela amandla nawe as much as sikunikile lento wahamba wayobasiza abantu uma usafuna ukuchubeka ubasize ngalendlela you'll still need to come back sizovuselela. Phela somalini lesithwalo lesi So 25,000. So uthola 25,000 uyafika siyakwenza sikwenza into sikwenza yona uhambe uyoba rich then uphumelele. So akekho umunye umuntu ongasenza like sengibuza mhlawumbe kuthiwa uyashona emhlabeni or khona ozoqhubeka. No, already ukhona umfana wami ukuyena uzoqhubeka nalento. Unless yena mase ekhulile decide ukuyiyeka uzoyiyeka. Ngoba nami makuthiwa sengiyayiyeka manje ayikho into engangivimba. Oh. Yeah. Not ukuthi it's a must ukuthi manje ufike uqhubeka nayo lento awukwazi ukulokhoza. Akusi ayithatha lento namgozi. Uthatha nje lento ayinabungozi. Sure. Then uyaphumelela.
So, Angithi people need to understand ukuthi kanti le nto kudala yayikhona. Mase ngilandela kudala yayikhona. Uma kuthiwa unemfihlo sokunikeza imfihlo. It's just that manje nowadays kuna social media yabona ukuthi ke izinto ze-expose kangakanani. Yes. Just imagine abantu manje bazobukela le video ukuthi bangakanani. So sebazowazi ukuthi oh okay then bazoza. yabo. Let me And tell you. then no bayeza. Abaye nje ngibashile. Kusasa ufuna ngiba attend. Yebo? So uma kusaphila omkhulu noma kakhokho ibingekho exposed because uzohamba umkhulu right ayokwenza lento abuye. Then kufika umuntu amsebenze bangene endlini ethile kuthiwa uyamthwalisa. Not to understand ukuthi ke and not knowing ukuthi oh kade ile ndoda ilele nenye indoda. Yebo? Kuthiwa sokunika imfihlo bese uyaphuma ke umuntu uyahamba. Yazi mina ngicabanga ukuthi yama-gay. Yabo angeke ngiyiphike ukuthi ke mhlawumbe khona ama-gay athwele. I don't know. No, yeah. Yabo? Yeah. Because for umuntu oyi-gay it's simple vese because le nto uyijwayele uyayenza. Yabo? So it's simple. Because akufani nomuntu ozothi engeke. Because omunye uyafika umchazela athi mkhulu ngisayocabanga ngiyabuya. Ahamba yohlala emotweni 30 minutes abuya time mkhulu ngikhathele ukuhlupheka. No, as lime as yejele. Yabo? But if it's a gay person, hayi efika nje mkhulu right? Hayi right. Then yabo? Athi mkhulu I'm here. Yeah. So it's a normal thing, and then like nami ngafika umuntu oyigay ngiyajabula because I know ukuthi la ngeke sisokola ngeke siloku siyalena lena uyazi already ufuna kwenziweni. And like umuntu ocalayo manje mkhulu uzokubuza imibuzo manje mkhulu ngeke kube buhlungu hawu mkhulu manje ingakanani yabona nje amanye ama questions Awuyibuza ukuthi ingakanani. yabo mangakuvulela WhatsApp just that phela into yami engiyenza nama-client ngiyayifihla. Yes. But mhlambe le imibuzo eminingi levelayo leyo. Nami kodwa ngakubuza vele ukuthi ingakanani angeke kube buhlungu or what. No, you don't have to ask because la uzosetshenzwa uzothwaliswa asithandani. Ngizokunika lento uyazithathela into yakho ayinabungozi uyoyiphilela. Uma indoda nje usuxakekile you don't have to ask such question because ngiyakuchazela ukuthi akekho umuntu ozofa. Wena nje into yakho nje you need to go down zishe leyo 5 minutes 10 minutes it depends. It can go to 20 minutes boss la. Yeah, It depends. Angimazi lo muntu la kumina masevukile ukuthi ke ulasta for how long? Or kwabanye ke aba more. Yeah, it depends because njengoba ngisho during that process sometimes angazi nami sokwenza kanani. So ngisuke ngingazi ukuthi kwenza kanani. But isikhathi uyasibheka Yeah, that's why ngithi sometimes 5 minutes 10 minutes 20 minutes. Nanokuthi okay asikho lapho manje party even if ulala nomuntu wesifazane right? I first round ne second round ne third round khona umehluko right? Yes. So asithi namhlanje bawu4 but umthetho walesithwalo you need ukuthi usebenze abantu abawu3 ngosuku. Okay. Right? Okay, number 1 uyangena let's say it's 5 minutes. Obvious number 2 is gonna last maybe 10 minutes 15 minutes. The third one ke usenkingeni ke yena because ikhathele lento manje isilwane sesikhathele emzimbeni. Kade sithwalisa abantu kusukela ekseni. So obvious maybe it can be 20 minutes, 25 minutes, 30 minutes, I'm not sure. I just wonder how do you feel after that? No. You and the client. After the service Angithi before the service delivery we sit down I talk to you. No one was pointing a gun at you. Hey, you must do this. Yes. Willingly so uthi wena no mkhulu mina ngixakekile. Then mina I tell you ukuthi ngiphethe 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Bese yathi umuntu ayi mkhulu lezi zonke uyibalila ngiyifuni. Ngicela ukudunusa. Kungiphelele ngizoze ngibuye ngonyaka ozayo. Nakhona you can only come next day if ukuthi awuka like imali oyenzile like awukabi enough yabo usho ukuthi mkhulu hayi sengiright
Or maseng right? Yeah, you can I come. don't need to come back again. No, you can do it once. And the lezi zami ngeke zinyamalala. No, ngeke zinyamalala. You can do it once. Yebo. So kanya ufuna ukwenza. So yeah. So depend ukuthi wena ufuna ukuphumelela kangakanani. Okay, Khetla nami ke asize lana ke manje. Here is my question. Uma kwenziwa lo dunusa lo. Yes. Ungena le ndoda le ngemuva or nawe bengena le. Do you use a condom or you need to be schoon? No, umthetho uthi need to be schoon, but remember you cannot compromise health, ne? So obviously we need to check. Okay, ndoda ngiyakuzwa ufuna lento ake sikucheke nami ngicheke phambi kwethu sobabili. Then ke uma unebhadi phela ushuthi vele awuzukwazi ukuyithola ngalendlela, but ikhona indlela esenza ngayo, right? Okay. Okay, let's say siyacheka manje siyathola ukuthi ke khona isifo esithile, right? So you're no longer going to do that way, which means ufuna sisebenzise i-condom, right? And then from condom, because kada le nto ilapha kuma sperm, right? La ma sperm la yabo la ma sperm lawa aphuma kuleya period awafani with the normal sperm, like ngisendlini ngilele nomfazi wami, right? Bese siyawathatha siwahlanganisa nomunye umuthi bese sithatha lo laphondo lo ngithi balibamba ke then sifake lapha ke seke manje leyo ingenye indlela because you need to swallow. Or you need to swallow the sperms. Yes. Your sperms. Yes. Ayikho enye indlela. Because nama cannot compromise i-health yami ne-health yabanye abantu. But now I'm getting lost. You need to check ukuthi ngabe akunasifo what. Because when uthe uma sekwenziwa lo msebenzi lo, yeah, you become something else. Yeah, angithi before I become something else. Yeah. I'm a normal person. Yes. Yabo? Yes. Siyahlala okay kulungile ke baba ngiyayizwa lento oyifunayo. But lento oyifunayo angithi yazi ukuthi ke kungenzeka ukuthi ngiyagula noma uyagula. Okay. So okay. Na ilokhuzana asicheke la. Then siyacheka, siyaceda ke. Right nge-right, you happy? Yes. Okay. So the next step manje sesiphumile la. Beka imali lapha ya uyakhumula uba nje ubeka imali lapha uyakhuluma kula madoda lapha ya ucede yonke into. Then ke ngiyasondela siyoma kanje sobabili. Ikhona into esiyibambayo ke sikhulume sobabili. So ngizokhuluma bese nawe uhamba emagameni wami. Right? After sengiswallow la sperms akho. No, before. Okay. Yabo? Then mase sicedile ke manje ke iyavuka lento la kumina ke. Then ke siyaqhubeka siyenza into kumele siyenze. Okay, Khetla, uma uthi okay, makunokugula okuthile sisebenzisa i-condom, then sizothatha ama sperms lawa. Ngoba ama sperms lawa aphumayo uma usulento le ungasuka manje awafani nalawa aphuma umuntu nomndeni wakho. No. Khetla, can't you masturbate? No. Ayisebenzi ngale. And then we take the sperms from the condom and then I swallow them. No, ayisebenzi ngale ndlela. Otherwise lento ngizokwenzela yona ngeke isebenze. Kuningi. Ngeke isebenze. Because kusho ukuthi lesilwane noma le spirit ngendlela esiyakhiwe ngakhona. Sakhiwe ukuthi indoda ibhekele enye indoda ize ngemuva. Because it's not only ukuthi through ama sperm noma yabo. Kufuna kube naleyo leyo moment leyo. Yabo. Hence I said there is pleasure as well. I don't know. I'll be lying. Okay, I'm just gonna ask you a question now. It's being silly now. Okay. So, would you sleep with a man without this thing? Yeah, because already ngiyalala now. No, for enjoyment now, not for work. Yeah, I can sleep with another man because already ngiyayenza muslend. It's just that ngiyenza sengo kuvuka esinye spirit. So you can do it with another man ungasenzi umsebenzi now. Yeah. Ngeke kuze kube na transferation yama spirits. No. Because the reason lapha kuba ne transfer yama spirit is because of sisuka sisendaweni la kwakhiwe khona lento, la kwenzelwa khona lento.
because otherwise lento ibingavuka musi kusho ukuthi nasendlini ngikumakhosikazi wami, right? Ivuke kusho ukuthi ngithi hayi ngifuna number 2, because masicede ukukuthwalisa for example ne sesicedile senzile yonke into, then ngiyakunika into yakho uma khona into ofuna ngikunika yona, khona umuthi engiwuthathayo ngithathe the very same uphondo ngifake emanzini ashisayo, then I need to bath, yebo. Then ngithathe lo laphondo ke ngifake amanzini ashisayo ngifake umuthi ngiphuze, ngehlisa ini lesa spirit, so that mangiphuma la ngiye endlini ngiclean. Otherwise ukusho ukuthi mangizophuma la ngingekho clean nengane yami yomfana kusho ukuthi mose ngingayibamba, yabo. Nomama endlini ebusuku instead of number 1 ngizothi no number 2. Yes. So but ukuthi indoda ilale nenye indoda, it's a normal thing for me, it's not something new. Izinto engihlezi ngiyenza lezo mos. Angithi lento ikumina kule body yami eyabantu le body esetshenziswayo ukuthi ngicebisa abantu ile yami. So automatically vese ngiyalala nabantu besilisa. So it's not a crime ukuthi indoda ilele nenye indoda, because akekho umuntu unless ukuthi komkhombe ngesibhamu uthe wena asilale ngenkani. So, okay, Kethalam, I want to ask something else now, out from what we're talking about. Yes, Is there anything just to the minds that are watching? Because we are watched, Kethalam, let me tell you, we are watched. Like, we've got platforms like TikTok, Facebook, YouTube, and they're always waiting for Tuesday. What is this man bringing for us? So what I want to know before I can move to another question, anything from you should was team number 2. No, mina into bengayisho ukuthi ke ungayi ukuthi ungabi nandaba ukuthi abantu bazothini, because whatever you do or not doing, it's going to always affect you, not anybody else. So uma umuntu mhlawumbe uxakekile usuzamile mhlawumbe igubha zikusebenzele noma impondo noma like okanye uyafuna ukuthola something but uyasaba ukusacrifice. Already bakhona amadoda namadoda. Why can't you just come sacrifice indoni yakho uhambe uyoceba ube right? I wonder how many healers like you, like in our country, who are doing this and willing to talk about it. Because, you know, as into what I've learned, people, I don't know, there's this thing, especially like in them coming, which I understand. Yes. As I'm talking to you right now, I did say, you are more than welcome. If something you are not allowed to talk about it, don't talk about it, because I need to respect you. You need to respect me. We need to respect the manches. So sometimes I feel some good, because I'm getting a lot. I don't know, but it's fine. Okay, I hear you, Ketla. Ketla, I heard most powers you guys are getting them at Benin. Why? And the race and all those kind of things. Okay, let me be honest with you. Yeah, you better. Let me be honest with you. Benin, Malawi, Tanzania, Mozambique. But in Mozambique, no, isi amandla wasekho kahle. Because in Mozambique ngihambe kakhulu. Kakhulu. Nenyanga zakhona nazo. Most years, not all of them. Now, I was surprised, mina ngidibana nomunye eBenin, like, oh, okay. Hamba. Yeah, like, oh, okay. But if you have to understand, first, in order to be namandla, you need to go somewhere. Angithi baye bathi inyanga izilapho ngokwayo. True. Yeah. Even not dokotela lo mayegula, she or he will go to another dokotela ayo consult, right? So the reason why iBenin iphethe amandla, not just iBenin njengoba sengishilo, whether it's Nigeria, Ghana, Mozambique, Malawi, Tanzania, banamandla esinganawo thina eSouth Africa. So nawe mawufuna ukuthola ipower thizeni or ispirit thizeni, you need to go travel, whether uzoya eMozambique noma uzoya eTanzania, Malawi, Benin. But iBenin, it's a most powerful one.
Most powerful one. For example, you know ukuthi eBenin ungafika, there's a place laphaya it's either abasebenzisa inkukhu as a sacrifice, imbuzi or inkomo. Depend ukuthi ufuna amandla angakanani. Bayi-sacrifice nje khona iy'thixo lapha bazibekile, sibhema nogwayi, then uslothe i-chicken or i-cow or uthele lapha igazi lapha, and then ukhulume yonke into, right? Bese ke kukhona indwango emhlophe mhlambe 2 meters square. That's the only thing they give it to you. Uhambe naye uma ufika endlini la usebenzela khona noma la bathi uyibeke khona, uyibeke uyishayele lapha edongweni. Every day mawungena lapha leyo muntu omshiyele eBenin uzovela la. Aw. Yeah, that madala Kule ndwangu le mhlophe. Yes, akutshele uthi okay, kanje here's the instruction. So yabo ukuthi banamandla. Unlike imizambi isikhathi esiningi bayenza amakhalabashi iguphu. Nempondo yabo. Yeah, nayo lemkhuba le spirit lesokulana emadoda sikhona naseMozambique sikhona. Yebo? So but yonke into kahle kahle enamandla itholakala eBenin. So if you are going to these places, okay, lamandla akho kulana madoda ulanda kuphi? eBenin. Okay, I said I'll be honest with you, yeah, Walanda eBenin. Walanda eBenin. Yeah. Kumele ube eBenin for how long? No, 2 days, 3 days, it's fine. 2 days, 3 days. Yeah, it depends ukuthi ufuna. Remember, amandla awafani. Amandla awafani. Mhlambe mina ngithe because njoba ngisho ngathi ezinye izinto yabo I cannot talk about zonke izinto ezisuke zenziwa lapha. But just nje to ukuthi nje kancane uma ufikile ngithi ngiyinyanga. Futhi bonke abantu abafika kwena basizakala. Yes. Okay, ufuna abantu abangaki ngosuku. Yabo? Then someone will say, I mean, mangisebenza abantu abawu10 baphethe 100,000 ba right. Should lo muntu uthi ufuna ukhanda 1 million a day. Obviously into yakhe should idinga amandla amakhulu. Should lo muntu mhlawumbe uzohlala a week or 2, right? Ngifike mina bathi ngithi mina hayi abantu abawu3 ba right ngosuku. And ngifuna ukuthi basizakale. Yabo? Okay, okay, no, when it's going to be 2 days, uzongena ulale kule yandlo, whatever ezofika ebusuku ungasabi kanje, right? Uqede. Then your sacrifice kuzoba yichicken. Then wena because udinga abantu abawu10, so thenga imbuzi noma so thenga iskapu noma so thenga inkomo, right? And wena ke kusho ukuthi umkhulu uzolala nawe each and every day, right? Nje ulapha for 2 weeks. So wena ke because into yakho awufuni into enzima kakhulu. Umkhulu uzolala nawe namhlanje nakusasa for 2 days. Then after lapho uyahamba ubuyele emuva, yabo? Nanokuthi ke ithwalo zihlukene. It's not only leso kulala namadoda. The only thing enza ukuthi leso kulala namadoda abantu basithande is because of asinabungozi. Abukho. Ngeke ukuthi into iyingozi for 5 minutes. Ubekezela nje 5 minutes. Whether it's your first time, second time, third time. Ayina. Ubuzophumelela. Angithi you must look at the bigger picture. Okay. I'm running a business now. Let me use an example because in the funeral parlor. I'm running a business now. Okay, and next door nakhona run a business, but uyabona ukuthi mhlambe each and every week banemngcwabe u10. Mina I will do maybe umngcwabe u2 in 3 months. Obviously yabo uthi amandla wafana. So okay, I need something. So uthi mawuya lapha bakutshela ukuthi hayi no, singakwenzela ukuthi yonke lento every day. I mean every weekend when ungcwabe abantu abawu20 and kube ucash. It's like, hey, okay, I'm going to make a lot of money. So kusho ukuthi ke nawe uzoba right. Uzoba right.
My munchies, I hope you are still enjoying an episode with Inyanga Yopondo. I want to say thank you so much for your honesty and willingness to educate my munchies. Munchies and thoughts is the future. I always say that. And people are learning from munchies and thoughts. I always receive beautiful emails from you guys. And I want to say thank you so much. As you all know that I am an author of this beautiful book called On My Own, I Have Found Sunshine. I want to say thank you so much to each and everyone who already purchased a copy of my book. And I'm busy writing, darlings. And I can't wait to launch my next book soon. Of course, you will get all the information. Keta, I'm not done with you. Yes. Now I just want to, yazi kunento engiyifundile somewhere Kehla ukuthi, so I just want to know, ngabe kuyiqiniso ukuthi uma uthwele ngenyoka eqinisweni inyoka wena usuke usebenzela inyoka? Ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuyithatha naleyo. Njoba kade ngisho ukuthi ziningi ithwala yabo. Yes, Kehla. Ukuthi abantu baye bale, more especially senyoka, abantu basaba. And mina, okay, ngikhulumela mina ubunyanga bami. Inyoka yokuthwala one. Somebody else, they cannot see it. Sikhuluma ngenyoka yokuthwala. Inyoka yokuthwala, I'll be having a secret room. Kungena mina kuphela. Ngikhulume nayo. If ifuna imbuzi nginike imbuzi, ngihlabele if ngifake okay. eMalawi if uthwele ngenyoka abakunika inyoka isnake le living snake lo ibonayo ema-python lawo no they give you something mhlambe bayigoca ngendonga ebovu or something bafake something lento uyithatha ufike uyifake ebhaketini elimhlophe ekhaya then uhambe uyothenga imbuzi ubuye ungene uhlabele imbuzi igazi ifuna lengena uyi-1 akekho omunye umuntu ovumele ukungena uhlabe lapha phakathi uyihlabeke lapha igazi lingene lapha phakathi right ligcwale ibhakethi or wherever laliphelela khona then uthatha imbuzi le ayidliwa le mbuzi iyalahlwa right lela gazi lapha it has to last you for a year Le gazi le ulifake lapha. lele lapha ya Okay. as time goes on uzobona after 2 months 3 months selehlile why because iyadla okay uyifake lapha le yento ne but ngelinye ilanga when you enter that room uyofica inyoka ekhoneni yes that's true inyoka then you don't have to scared because utsheliwe nale khani wenza ivelile because abavi lapho ukuthi kwena okay sizile yonke into oyifunayo kulungile no now it's time ke kunomuthi othile kulesa sigodla mbe sithathela wona yabo ufika ungene the moment you enter that room uvaleke umnyango alone kuvela inyoka ke igoqa wena yeah then ufuna nibhekane ngibhekana nale nyoka le hawu Kehla and bakutshela phela ukuthi anything njengoba uzela anything ozoyenza la awukwazi ukutshela umuntu awukwazi ukuthi ke umemeze hawu Kehla we Jesus yabo so ilezo zinto sihamba sifunda so kubalekile futhi ukuthi ke asingathi abantu abafike bazothwala but bangazi ukuthi bazokwenzani and I love that so if you are willing ukuthwala but you must know ukuthi you have to go through this road so Kehla igoqa bese niyabhekana naso bese niyabhekana Kehla ungavele ngichamele so kufuna yenze njani ufuna ikhothe like iziyophuma enzansi u5 minutes lapha uba unyaka okay now take mangithi u5 minutes uba unyaka kushuthi kusuke kunzima so Kehla ngicela ungitshele lana uthi kumele bakunikeza lento le lapho usukubuya khona igoqwe ngendwangu betshela ukuthi uzofaka ebhaketini elimhlophe then uthenga imbuzi igazi thele lapha so uma uya lapha kumele last for a year usho njalo so uma uya lapha mhlawumbe after 2 months or 3 months seliphansi igazi uyahamba uyothenga enye imbuzi futhi angithi bakutshela ukuthi igazi uzolifaka lapha just to last you for a year okusho ukuthi njengoba ku October manje so uyozo ulokhu uhlaba imbuzi next year October unless wena because abantu abamameli umuntu umnika umthetho umchazele ukuthi uzowenza u1 no 2 no 3 no 4 yabo enze izinto ngendlela yakhe
So the only way uthi inyoka impanish ivele lidla igazi liphela athi uyangena igazi alikho. Uyapanishana kanti nale nyoka? Iyakupanisha because kwawena ngithi uyipanishile. Awulaleli. Phela the moment okay enye into esukuyenzeke uma unenyoka they'll tell ukuthi ungaphindi udla inyama yangaphakathi. Ungaphindi udla inyama enhloko. Ungaphindi udla into ene-chilies. You understand? So the moment udla, because le nyoka is connected kuwe, ulimaza yona. So na izokulimaza. Na izokulimaza, yes. Okay. Yabo? No, I get it. Yeah. Njoba igazi liphelile, it will take anything enegazi la igcekeni. Anything. So basically, to the Manchis as well that are watching us, Isitshwalo, you need to follow instructions. You have to follow instructions. Because the moment you are not following instructions, I think that's where we find my client amanyelo neinyanga. That's why, because njoba ngisho umuntu uyafika uyamchazela. Kulungile lento oyifunayo sizokwenzela. But uzowenza u1 no2 no3. For example, ngoba sikhuluma ngale senyoka. Uma ufika ngikwenzela senyoka. Today it's Sunday. Uthi kumuntu njoba sikwenzele Sunday lento. Unga-heavy sex, whether umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, unga-heavy sex on Sunday for the rest of your life. Uzokwazi athi yes mkhulu, angithi ulambile manje usaxakekile. Athi yes. Base behamba le ndawo lezi sebe right yabo. Because Saturday bagijima lezi ndawo lezi because kudliwa imali, musibaphethe ama 2k badla imali. The moment ukusha u12 ebusuku, kusho ukuthi Sunday manje. So you can. Usethatha i2k uhamba nalo bayobhuka noma whatever, ne? It's Sunday manje. Past 2 ekseni. Bayalala usemoshile. Wow. Yabo? Uma sekwenzeka into useyabuya mkhulu manje what ngicela uyithule angisayifuni. Awusayifuni. Ngenze njani mina uma ungasayifuni? Awusayifuni yabani? Before uthatha lento ngikuchazelile ukuthi no. Njoba isiphumile la ngoma kuyatshela ukuthi madoda nisebona bala ekhaya niyaphuma manje niyahamba. Yebo? Okay, wow. Anything you want to say? Now I'm coming to the last point. I think we've been sitting here. I'm sure you're tired. Anything you want to say before I can move to my other part? No, into ngayisho ukuthi abantu they need to listen ku isangoma noma inyanga noma prophet into akunika yona you need to follow ama instructions wakho so that ke lento ikwazi ukuchubeka ikuphakele yabo. Don't just take something because uzwe omunye umuntu ethi hayi le yanto noma ungayithatha ayina nkinga iyalahleka. Okunye nishadile waya kufana nomshado wethu bantu bale emhlabeni ukuthi hayi sohamba so divorce. Uthathile. Ezinye izinto uthathile you cannot divorce it. My Manchis and Thoughts family, please think before uzosifaka kwezinye izinto ngoba ezinye izinto uthathile. Akho lahla bangandikhohlisi akho lahla. Okay, Khetla, thank you so much for your honesty again and you coming here. I don't take that for granted. Okay. There are a lot of people who want to come to this show, but you know when your friend, he's your friend. No, I know me as I'll say he's my friend because we are in the same industry. Yes. You know when he was telling me about you, I don't know you. Then I was like, because I don't just take it. Okay, yeah. So that's the thing I need to tell you. So when he was telling me about you, because he respects me now, you know, the first time said I need you on the show, he was like, Chef, I'm willing. Even today he was supposed to be here, but he sent me a message because I'm still shooting. I'm not done. So when he was telling me about you, I was like interested to know because he was like, hey, this chef. I'm like, eh? And but for a good cause. Yeah, because people they have to learn. And this platform it's helping a lot of people. So if you are a manchi, because Manchis and Thoughts, ignore all the information. But I always say, take what works for you. If it doesn't work for you, leave it. And I will need you. I do lives on Tuesdays after the episode is released. I'm tempted to release this on Tuesday. I don't know.
I don't know. I really don't know. Yeah. What's your thoughts? Let's do it. Okay, so which means we're gonna release this coming Tuesday. You know we are time, but like okay, I'm ngizofunda incwadi ne ibuya kweMantshi. Ama-Mantshis they always send me things, but it's part of what we are talking about. Yes. It's just that when I received this, I was like, but I've got someone. So singene igubhini manje mina now. Yes. So ngizofunda. This is a letter from Mantshi. As I always say, you guys, you can send me emails, you can send me DMs, you can send me WhatsApp, but don't call me. I know you guys will call me. Sometimes I don't know why you're calling me. If you call me about the book. If it's something else, send me a WhatsApp, let me read it, or send me an email or DM. I'll look at it and I will respond. I receive a lot of DMs and emails, but I do respond. Okay, hi chef. Kuningi, as a woman, we are no longer safe. Kubalapi. Because even the one you thought, right, when you are at Esgodweni, it's another story. Okay. As much as Abelapi have iskup sokudonta amatwasa, they also have iskup sokudonta ama client. I once go through my phone and came across powerful Umlapi, who anyone can be so sure uyayenza into yakhe. I followed his videos and I was so obsessed with him. Engathi ngiyahlanya every day, even if it's 4 o'clock in the morning, afternoon, night, I had to see any of his videos to see his face. So basically, maybe someone will see you here, and then you understand. And then now the person became obsessed because that's what happened. Even now, sometimes there are videos with, you know, it might not be Umlapi whatsoever. Yes. But anyway, then this person followed Umlapi. Then I called to make an appointment. He said he will open when schools reopens. I said, no problem, I'll come. I got there because I had address. I consulted, and after, when he looked at me, his eyes were somehow changed. Okay. Yeah. And I was not shocked, but amazed. Remember, go to amazed because Vele to develop something for Lomulapi. Yes. Amazed. And then shocked but amazed. It was my routine to always go there. One time he told me, "Ushota ngendoda animal." Okay. And I said, no, mina ngifuna ukuba right in my life after I can have a man. The other day he said, "Wena unkosikazi wami." I didn't respond, but I was happy because I was crazy in love. I went there again. He said, "Ngikutholele indoda la," pointing iziku. I said, "Ayingakamadoda because you said I'm your wife." At yes, la emakhosini. I always had dreamed about him. On the other side, he told my sister, okay, let's leave that one. So basically, I don't understand. Kungabe abelaphi vele they do this thing ukuthi ba join amafazi for ikubza. No, from my understanding and ulwazi enginalo eminyangeni, one, you cannot date a client because lo muntu ufika kuwena ufuna usizo. It's either udonswe izigubhu noma udonswe isithwalo sakho noma udonswe ithongo. The moment wena efika lo muntu ezolashwa enenkinga usubona umfazi, you have failed as inyanga noma isangoma. You cannot, ngoba lo muntu uze kuwena efuna usizo xakekile, ibhizinisi lakhe alihambi kahle, ufuna umsizi, wena usubona umfazi. I'm not saying inyanga azibona abantu, but if wena ufuna umfazi, baningi abafazi la ngaphandle. Right? Baningi bahle sidibana nabo every day. Akunankinga ngabathatha nje baze bebe u20. Why kumele udate ama client wakho? Why kumele uzulale nesigulani sakho? Right? For my side, go wrong. Even if isithwalo leyo nto, right? I cannot mina ukuthi ngisithathe leso sithwalo ngoba siyabheda kwelami side. Enza abanye bazothi uthi siyabheda but wena ulala namanye amadoda, yebo? So is vice versa. But ke ngicabanga ukuthi ke umuntu usuke eza kuwena ngokuxakekile, usuke edinga isolution.
usuke ezakweni enethemba ukuthi okay njengoba ibhizinisi lami since lingahambi kahle mangiya kumkhulu Mashele uzongisiza ukuthi ke kube right yabo mase efika bese ngiyamshela I sound right and manje uyamuzwa lo muntu lona uthi umbonise isigubhu somewhere somehow njengoba ngisho ukuthi angithi umuntu uyakwazi ukuthi isigubhu phela kwasona siyisithwalo ne because there are spirit esikhona lapha imithi ethile ejulile amathambo yabo lapha phakathi so okay let me do this example sikhona isigubhu osikhandayo right uthi uma uceda ukusikhanda sifuna ukuthi uyosibeka emathuneni so the moment uthatha lesigubhu uyosibeka emathuneni lesitheki la usibeke khona ithuna leli lo muntu wesilisa ithuna lomunye umuntu wesilisa siphakathi in between right kusho ukuthi spirit esizongena la esomuntu wesilisa mhlambe lensizwa noma lo baba semthatha la wayethanda abafazi kakhulu yabo asithathi inhlabathi asithathi thambo asimbi emathuna but you just place it there for for 7 days le mithi la phakathi izodonsa le spirit salabantu abalele la so le yanto the moment uzoyilanda isina le spirit salabantu which is abantu besilisa so umuntu ufana lo bethanda abantu besifazane obviously lento masuyithathile ibeke endlini izofuna abantu besifazane izothanda abantu besifazane and wena njengenyanga noma wena njengomuntu sengikuthwalisile izovela lento ebusuku wena indoda ithi indoda hayi kade lokwehla nabantu besifazane lalela kusasa khona usisi ozofika la ufuna usizo la eofisini lakho ngicela ukuthi umtshele ukuthi use umfazi wami lo muntu as this person is saying we understand again yeah so ilezo zinto ezihamba zenze ukuthi ke kuhambe kube kanjani same like ngifika ngenzela umuntu isigubhu ne ngifaka ithambo lika tikoloshi noma amafutha ka tikoloshi ngithi kuyena ke lesigubhu lesi sidla amasi right utikoloshi lo wosilisa ngimkhandela isigubhu esisodwa uma ufika naso endlini kwakho whether usoma business noma uyinyanga noma umfundisi noma uyini the moment usibeka utikoloshi number 1 uyalithanda ucansi utikoloshi uyalithanda ucansi so because lento uyageza ngayo noma ngikucabile ikhona kwena egazini the moment uyolala nonkosikazi wakho shothi ubonisa utikoloshi wena ukuthi la ekhaya la isex iyahave ne uzothi ngelinye ilanga umfazi wakho elele ephupha into emfishane imlala kodwa uyayibona ukuthi umuntu wesilisa and uyoza afike to the moment ukuthi ke afile ukuthi ngathi ulele nomuntu wesilisa aze akhiphe izinto ayikhiphayo nasekuseni akuchazele ukuthi isitho sami sangasesa asikho right lento kade ngilele nayo ebusuku baba ngeke nezingane la ekhaya ziyokhala ukuthi khona into esilalayo ulo yatikoloshi so uma ukhandela uma ufuna umuntu ethi uzokukhandela isigubhu sika tikoloshi ithi kuye ke kulungile baba angifuni into ezolana nabafazi bami nengane zami ngicela ungikhandela umfazi nendoda oshithi uyofaka ithambo la tikoloshi nomuntu wesilisa ithambo la tikoloshi wesifazane so that lezi zinto zikwazi ukulalana zona zodwa so the moment ngikunika esisodwa inkingi wow Kidlalam, you know what, indaba ayiqedwa la manje zenthoughts ngoba sizosiqeda ushuthi ngeke usabuya. Yes. And I'm sure usafuna ukubuya la ekhaya. No, ziningi izinto abantu ufuna sazobafundisa lezo ziningi kakhulu. Angiziqeda indaba ngoba uma usuziqeda kusho ukuthi hayi awusafuna ukubuya and I really had fun with you. Yes. So kusho ukuthi usazobizwa nje kakhulu. Ngizocela ukuthi ushow your word of wisdom. We are closing the show now. No, into engayisho kubantu ukuthi ke do what's best for you, do what's right. Always you must always think ukuthi ke whatever yenzayo you must believe in it and wazi ukuthi ke uyenzela wena not omunye umuntu. Uma uhlupheka abantu they will talk, uma urich they will talk, uthwele unenyoka uthini. Uma uhlupheka they will still laugh at you. So when I do what's right for you and then abantu bahloniphe whether umuntu unemali noma kanamali respect zokwazi ukuthi yonke into ibe right empilweni yakho uphumelele ke ungabanaka abantu ukuthi bathini always make sure ukuthi ke
whatever oyenzayo empilweni, it doesn't hurt anyone. Wow, that was profound when you said no matter what ungaba disrespect abantu into engihlale ngiyikhuluma leyo ukuthi inhlonipho ibaluleke kakhulu and inhlonipho it will take you places. Yes. And angeke uhlupheke uma umuntu onenhlonipho ngoba umuntu omunye uyamazi. My munchies, I hope you had fun. You Dibomo, our Dibomo. So we are releasing this on Tuesday, right? Lovely. Kate, are you buying my book? Are you giving away to my munchies any books before? Because you are more than welcome to give me donation. Yeah. You know what? I'm buying all of them just to give away. It's a donation to me, to Munchies and Thoughts, whatever. It's a beautiful book, and yeah, I'm naked here. Yeah, when I'm about to get a move, let me show myself to the world. No, I'll definitely buy one for me. Not a problem. Yeah. And then again, because I've got your number, then again, I think when it's time to go home, ngikutshela again, and then ungikhoriyele ngibahambele nawo. Not a problem. Yeah. Thank you so much. On that note, it's a goodbye, darlings.